njengoba bese ngishilo mina uThulasizwe Nkabinde ozalelwe endaweni yaseDambas lapho ngisuka khona eplazini lapho elitholakala uma usuzofika eDagrali emzini wakaNkabinde ikhona lapho ngisuka khona lokho kwakuvele kuyiphupho kusukela dala ngikhula noma ukuthi kena ngangikhulele endaweni engamakhaya kodwa lokwazange ukuthi kena kuyangivimba ukuthi ngiphuphe ukuthi kena ngithembe ukuthi ke lokhu esikwenzayo namhlanje kungagcina kufezeke kuningi ke esindlule kuko kuningi kakhulu kodwa siyofika kuloko so cela ukuthi kena